manje? Yebo. No man, no Minkeli nameva siyothanda. Oh no man, no Minkeli nameva siyothanda. Siyothanda za. Ayike mphakathi ngiyabonga ukuthi nu-attende kangaka lo mcimbi. Nathi siyabonga bakasithole, sibonge kakhulu, sibonge nakubaba uMsimanga ngokuthi awuphakamise lo mntwana nabo bonke abanye baningi abaphakamisa izandla kulo mntwana ukuthi bamphakamise. Siyababonga bonke kunye nomphakathi wonke. Lo mntwana-ke bethu ngiyamazi mina saqala ukucula, wafunde emncane elingisa Rebecca Malope, elingisa Lundi, elingisa uDeva Fraser. Ngisho ezikolweni bebizwa kuthiwa akazolingisa, ngithe ngizwa waseqala ukucula. Ngithi ngiyabonga ngelande kakhulu umntwana uphumelele, nami ngifisela impumelelo. Uyahlonipha-ke lo mntwana, uyakuthanda ikhaya. Ngicela nimazi ukuthi njengoba umculi nje umuntu ofisa ikusasa elihle ngekhaya, ungumuntu omkhonzile umzali kakhulu. Ngicela lokho nikwazi ukuthi umntwana uyamazisa kakhulu umzali. Ngiyazi ukuthi uma ngikhale kuye ngizosizakala. Ngithi ngiyabonga. Hayibo, anisashaya izandla, anisakikizi, anisascreaming, apha ama-flate.